La Konuba i-community lena yemxhasa uhulumeni emihle ngama-double story eyaqalwa ngamalala kuza i-2010 kususwa abantu emgwaqeni ngendawo ehlukahlukene. Umsholozi wathi abakhelwe indawo ezimxhasa emihle zizovela lemva kwami kuthiwa iSokhona ila eThekwini. So-ke sizola namhlanje udaba likamama osalinde indlu okade wayibhalisela uhulumeni kakhulu usuyahluleka ukuthi umenzele indlu. So-ke njengamanje ugcine sezamele ekhandela ixhovane elincane khona la eKhonuba khona ezobe phila phela, kodwa-ke sebembeka manje i-threat yokuthi bafuna ukuyidiliza indlu yakhe. Umasipala ufuna uyidilisa negebengu ngesezithi akagwaze 2,000 rand khona engezokudilizela. So njengephalamende-ke labantu sifikile-ke namhlanje sizola udaba likamama sesimbhalele vele uminister wa-Human Settlement. Sizwile ukuthi kanti khona amasipala sebekafika abazokhuluma naye, kodwa sokuqinisekisa inkulumo-ke manje. After that sobe silandela ngqo kuye nominister ukuthi minister kwenzakalani usolve le problem, asiye khona. Indawo enhle kakhulu. Inhle kakhulu. Dinga ukulungiswa nje lapha nalapha. Sakulo one room lo ya on area land. Salmola futhi lapha. Bahlonishwa nje. Sikhona sona. Sakulo one room on rent on area land. Oh lo. Yeah. Oh salmola. House. Azinkokheli zomkhonto wesizwe. Hey Nkosi yami. Yabo uba ngilifakele le card. Ngabe ngithi manje viva mkhonto. Manje ukuthi ungibiza wePhalamende into yanqaba ngishaya iqubulu. Kodwa niyalwazi futhi. Siyabona. Ngizozwa abafethu udaba lukamama just a quick brief nanje ngoba phela masinilana I owe you accountability. Ngosiphethe umkhize uthi nini ePhalamende ngaphansi komkhono. Angikho kwi-portfolio yezindlu, kodwa nginegunya lo-engage noma yimuphi uminister impilo ngaphosa uqobo ngokuthi ngiyi-member of parliament njengokuthi makuyo. So-ke lo daba lafika ezandleni zami likamama, ngambhalela uminister already wa-Human Settlement. Ngiyezwa ukhona umnyakazo omncane osuqala uba khona. So ngizozwa namhlanje kumama ufuna ukuzwisisa kahle kuyena ukuthi umnyakazo uqalephi wagcinaphi, kuyathembisa kuthembisa khona lami loqhubeka ngifake i-pressure ngale ePhalamende ukuthi uminister akatshela abantu bakhe la eThekwini ba-Human Settlement to solve the problem ngoba we-can't have a citizen esineminyaka eminingi ilinde indlu yayo. Ayifiki after that siyathreatenisha uma sizamele ukuthi iyadiliza indlu yayo. Not only that seyikhokha ama-bribe angango-2,000 rand. So i-corruption nje engathi sizoyilwa. So I'm here to listen so that ngizoqhubeka nami ngiyolibheka uzokhule phezulu ukuthi ayilungiseka into kamama. Ileyo brief nje ma-comrade mhlawumbe niyazi ukuthi ngizokwenzani. Ngiyabonga. Ngiyabonga kakhulu Thulane mfowethu. Makhulu ithini imanifesto yakho kubani? Hayi kakhulu ukuthi nje asingathembisa amanga. Asingathembisa amanga. Sisebenzele abantu ngeqiniso. Singavumi futhi ubanjwa ngobhongwane njengamaphambilini amaphutha beyenzeka. Sisebenze ngokubambisana nje ukuthi yonke into edinga umphakathi siyenze umphakathi. So inkinga zala eKhonuba sesiclear ngazo. Siyazazi. Basinika amandla, basinika umshini nje sikhwela phezulu kwazo. Ngiyabonga phezulu. All the best my brother. Keep safe. Run away from troubles. We know we hear stories. A lot of stories. Sina nje usafe ngiholi. Ngajabula kakhulu. I know ngiyabonga abaholi. Ake ngene ngenza umsebenzi wePhalamende. Sanibona ekhaya. Hayibo, vula vucole emnyango. Cela ungene ekhaya. Amen. Senibingelele. Yeah. Hawu nkosami ngakuhle ekhaya bakuthi. Hawu umuzi omuhle kanjena. Clean. Ngisethule lapha ngihamba nabo niyabazi wena ngithi. Abala endaweni ubuholi lokho omkhonto wesizwe. Nami ke ngihlala labo la eMnyango. Ngoba mina ngize ngokwePhalamende. Bona baze ngokukhathalela abantu abahlushwayo. Abahlukunyezwayo. Nami ke futhi ke kuyefana nje kunjalo. Ngikhathazekile ngenguzwile. Ugango khona kwenziwa uhulumeni kaKhongolose. Esingayithanda kakhulu so abafethu nje ngoba inhliziyo yethu efana
vele nami ngiyibona eParliament so sinomuzo ozwa ngendlela efanayo when it comes to imphakathi kumbe abantu abahlukumezekile. So ngethula igama lami ngusiphetho lwakamkhize ngokusebenza kwi-National Assembly eParliament yabo kuthiwa ama-MP. So sisebenzisana nabo laba abasuke bekuyinhlaka ezinye ezihlukahlukene ngokwaseParliament ukwenza isiqinisekiso sokuthi ama-department kahulumeni wonkana nabasebenzi bahulumeni bonkana bayawenza umsebenzi wabo. Mabengawenzi ubona mina ngithi imvu njengoba sengifikile ukuzobheka ukuthi kungani bengasebenzi konakalephi kungalungiswa nini kanjalo. So bethu angizethule kanjalo ke mama ke mhlawumbe ke bese ngizwa ke ngoba umfowethu ngithintile ukuthi emva kuba mina ngithola udaba ngabhalela uminister azowantshela nje mfowethu ayichaza udaba lenu konke nalokho ukuthinta ama-bribe ngakuchaza kuminister ngimbhalela ukuthi awutshela abantu bakho la eKwaZulu Natal eThekwini ukuthi abawulungisa into abayenza lapha la kulomuzi wakwamama Khumalo ngithi ngisho kahle mama. Kodwa ngiyezwa ngathi sekube khona umnyakazo wanyalo ube khona. Ngifuna ukuzwa ukuthi kunyakaze ke indlelani kuyathembisa ikuphi la first clean sekhona ngosiluleko sakho mama. Bafikile osisababili izolo lana bathe bavela kwamasipala bathe Thobile Mabaso omunye uthe akayishonga igama uthe uMrs Mfele. Bafika ke babuza ke bathi ke bezozwa ukuthi luthini udaba lwethu ngoba bathole udaba lwethu luthola ngeMK. Sase siyabalandisa ke ukuthi babuza kuqala ukuthi size sizofika lana sivelaphi. Sasho ukuthi ukufika kwethu lana sivela bathe nje siqala ukuthi size sifike eKhonopia siphumaphi. Sathi siphuma kwaMashu. Lapho ebesikade sihlala khona kwaMashu sirenta u5 years. Kwabe sekuthi ke indawo kwaMashu yaphela. Sabeke sesithola ke ngangisasebenza ngaleso sikhathi ngisasebenza eJaldini ngalewo mnyaka. Ngatholana ke nomunye umzalwane wathi zikhona izindlu la eqashisayo uzofika kwami eKhonopia. Ngafike ngahlala estimeleni lapha ngafike ngaqasha khona for 2 years. Ngahlala estimeleni yaphela indawo khona la eKhonopia lapha ngicabanga bayazo. Ngahlala khona lo 2 years ngathi ngisahleli nakhona yaphela indawo. Ngathutha khona ngathola iroom le ela ekhoneni la eqaleni le eyayihlala umlungu lena emfishane u4 room. Ngahlala khona about 6 months. Ngirenta khona u4.8 eJaldini ngibe ngihola u4000 ongekho lo 8000 lo 800 ngaphezulu. Lo 800 ukuthi nguthole ngangiye ngilekelelwe abazalwane bese bengigcwalisela. Ngaleso sikhathi ngisebenza ngedwa nondodakazi naye engasebenzi. Kodwa ngithi uma sithole eyokuthi sirentele ngithi uma sithole ukuthi sirente indawo yokulala noma eziswini asidlile akulutho. Kwathi khona lapho kulo 6 months kwathi omunye umkhulu ola ekhoneni 28 esasi esidibane naye enkonzweni wathi yena ikhona indlu 2327 lekhona la erentisayo ingcono yona iwu3 ingangena kuyona ise u2.5. Ngathi ngoba ke kulo 4000 mangirenta lo 2.5 sizokwazi ukuthi sithole nokudla esiswini. Ngashiya ke umlungu wayengikhokhise ngiqala ukungena engikhokhise lo 4.8 wabayidabula wathi ne deposit naleyo deposit ahamba nayo
umlungu ngabika kwikomiti le-ANC ngathi nanga umlungu engasafuni le deposit yami esasivumelane ngayo ukuthi uyonginika mase ngiphuma indlu yakhe i-right. Lasuka ikomiti le-ANC laya lapha kumlungu sithema sifika kumlungu esikhundleni sokuthi bakhulume nomlungu nami ngikhona bangena endlini nomlungu bavala bakhuluma nomlungu ngashiwa ngaphandle ngabuza ukuthi mina kanti manje ngishiya ngaphandle nizokhulumela ubani bathema sebephuma sebekade bekhuluma nomlungu bathi umlungu uthi angeke anginike imali yami mina ngoba angisengihlala unyaka ngangawuqeda ngathi kwakungekho lapha esasayine khona iagreement nomlungu ukuthi ngizohlala isikhathi esingaka yayithe into phakathi kwami nomlungu uma sengiphuma uyongibuyisela deposit yami injengoba njalo uma umuzi wakhe uthola uright njengamanje usewucheckile umuzi wakhe uthi uright umuzi wakhe kodwa akasafuni akayisakhokheki yingakho ngize kini ke ANC njengekomiti ukuthi wozani nizongikhulumela nomlungu ukuthi umlungu akabuyisa u4.8 wami bavele bangitshena lokho bangishiya kanjalo okay ke ngathi ke kulungile Nkosi akayithatha umlungu ngoba ngizamile kubantu okuyibona engicabanga ukuthi bona kufuneka bazivikele bona angazi ukuthi sebekhulumeni nomlungu sebephuma sebesho njalo kade size nabo bekhombisa ukuthi bazongisiza mase befuka kumlungu angisayazi into sebeyikhuluma ngoba kwamina sebengivalele ngaphandle kwadlula ke lokho ngahamba ngayongena lapha kulomuzi ke lo e23 27 lapho engihlale khona 8 years ngirenta khona ngaqala ngirenta lo 2.5 yanyuka kwaba u3000 yanyuka yaba u3.5 khona kulo muzi lona abanikazi bomuzi bashona bobabili abasokwathu abasolusuthu usisi nobhuti ababehleli ke behleli ngokuthandana bashona bobabili nezingane zabo kwathiwa zisolusuthu kugogo ozala usisi bahlele ulusuthu bonke ngihlala ke ngirenta ke le mali ke ngirenta le mali ngilungisa yonke into makufa amapipe yonke into la lo muzi ngawufica lo muzi kungathi umgede ngafike ngawulungisa ngahlala ke khona ke sakhulumisana nogogo ozala lo sisi oshonile wathi ugogo ayi mama Khumalo ngoba mina ngisolusuthu nezingane ezihleli nami olusuthu angisoze mina ngizohlala eDurban ngibonga ukuthi usuhlalile leminyaka ngaleso sikhathi ngase ngihlale u5 years wathi ngibonga ukuthi usuhlalile leminyaka e5 kulowo muzi ngokwethembeka ulungisa ngiyezwa ukuthi wawufica umuzi onakele usulungisile ngicela ukuthi mama Khumalo umuzi vele ngizowudayisa ngizowuchitha ngicela ukunikeza wena ngoba usuhlala isikhathi eside uhleli ngokwethembeka komuzi ngicela ungamuvi saxoxisana ke nogogo wathi ugogo ngizozama imali ngoba elisuthu kukude ngidibele ngize sizoxoxisana ukuthi lo muzi angizukukukhokhisa isamba ngoba vele angeke ngisho ukuthi isamba sithatheke njengoba ulokhu renta ongcono uzokhokha kanjalo silokhu sikhokhelana kanjalo ngoba ngabe anginaqinisa ukuthi umuzi usuhlala isikhathi eside kangaka kuwo bese ngikhiphela ngaphandle ngoba nakho isamba ungenazo ngithe ugogo ngisamlindela ugogo ukuthi uzofika ngezwe ukuthi ugogo unomkhuhlanyana ngithe ngisaphatheke kabi kulokho ngezwe ukuthi ugogo ushonile senginangaki ke manje sengino 8 years ke manje nake mangabe ugogo seshonile ngahlala ngithi ngihlale unyaka ugogo seshonile ngoba ugogo washona ku December ngiqala unyaka ka8 ngahlala ke kusuka ke ngoJanuary ke wazothi ke ngoSeptember wafika ngangingekho ngisesibhedlela ngoba nami ngiye ngaba nenkinga ngigulelwa umzukulu wami hlele esibhedlela la eThekwini waqala enethuma wahlala 5 months ngihamba esibhedlela kwagcina sekuthume cancer
Wathi nje day kade sibiziwe esibhedlela odokotela siyifamily bezositshela odokotela ukuthi asilindele noma yini umntwana angahamba noma nini. Basitshela odokotela bathi bayacela ukuthi kulezi insukwana sispende njalo sifike kutheni sizospenda isikhathi nomntwana ngoba sekuyizinsuku zokugcina vele umntwana sebehlulekile ayikho into abasazoyenza. Wathi nje ngifika ngalesikhathi ngiphuma esibhedlela kade ngiyomukela lo mbiko kodokotela. Ngafika kwathiwa kade befikile abanikazi bomuzi bazothi ngiphume endlini. Umbuzo wami ngibuze obani lapho ngoba phela mina ngazi ukuthi basolusuthu futhi ugogo ushonile obani akade befikile. Kwathiwa bathe bazofika kusasa ngo8 ngakusasa ngolwesibili. Ngahlala ngabo 8 ngathi mina ngizocela ukubiza ikomiti ngihambe ngiyobika kuyikomiti le MK ukusho ukuthi nakhu nginesimo esinjena kuthiwa ngizokhishwa endlini njenge nami ke ikhaya engazikhethela lona le MK ngoba ngabona iNC ingilahla phambi komlungu omhlophe ngashiya phansi ngase ngiyikhethela ukuya kuyi-MK. Ngathi ngisathi ngizobika kwabe kuthiwa namba sebelana. Bafika kwadla ukuthi bafika nami ingqondo yami iphithaniswe lesi simo sokulindela umntwana ukuthi angathula noma nini. Bathi bafika kulwesibili babe bethi ngolwesihlanu bazofika bezolanda ukhiya bacela siphume endlini. Ngathi mina angikwazi ukuphuma njengamanje endlini ngizophuma ngishone phi nezingane ezincane kangaka and nginesimo nasesibhedlela ngilindele noma yini. Bathi abanandaba nalokho ayihlangani leyo nto yokuthi mina ngilindele ukufa komntwana esibhedlela bona bafuna indlu yabo kuphela. Ngathula ngoba ngangakwazi ukukhuluma ngishaqekile nje yonke into yenzeka ngesikhathi esisodwa kanye yonke into. Baphuma bahamba bathi behamba ngomgqibelo umntwana nangaphela wadlula emhlabeni washona. Ngibhekene nokuthi umntwana ushonile ngibhekene nokuthi ufune ngiphume endlini ngemgwaqeni nabantwana. Ngaphuma angibange ngisakwazi nengqondo ukuthi ngifikele ukuthi ngikwazi ukuthi ngiyobika kuyi-MK ukuthi nakho ngiphuma. Ngaphuma ke ngingasabikanga ngibike ngoba sengiphumile sengilana. Kuthe ngayo leyo day kwafika umfana okuthiwa uvukano akacebe khulu behlala kule ndlu. Wafika ngaleyo day ngiyakhala ngikhalela ukuthi umntwana udlulile ngikhalela ukuthi ngikhishiwe endlini angazi ukuthi ngizophuma ngishone phi mangibuko ngcwaba umntwana. Kwathi ke naye ke ngokuba ke ngizothi naye wezwa ubuhlungu. Wathena gogo kunoma uyolala phansi kwebridge nezingane kulesi simo. Ukhona indawo laphana eduze kwami engangade ngiyisebenzisa ukuthi ngenze ishisa nyama kuyo. Zama imaterial yokwakha ugqumeke nje noma u1 room ukuthi ningene ke nilungise nemqondo nakulesi simo eniphuma kuso mase nilungisile mhlambi imqondo bese niyabona ukuthi nenze njani. Nama ngazi wathi nama ngazi ukuthi ngihamba nohlala lapha nihlalela inini kanjani kodwa noma njengamanje oba lapha niyakishwa niyadudulwa neyingqondo azikakwazi ukucabanga lutho. Hambani niyogxumeka lapha. Ngathi kuye mntanami izophuma phi leyo manje oba kade sincwaba nje. Wathi ngizohamba ngiyonikhulumela nomunye one hardware lapho kuthiwa uMathini ukuthi anikweletele. Nangempela wasikweletela uMathini imaterial yokwakha la naye ngoba ephethe ubuhlungu wasikweletela noMakhi sakhuluma noMakhi naye ukuthi sicela sakhele asinayo imali yokumkhokhela. Wathi uMakhi angazi kulungile zokwakha kuwe. Wasakhela wasinika uMathini imaterial wasakhela uMakhi sathembisa ukuthi sizokhokha kancane. Sakha sangena indlu imanzi sahlala. Singena ngobani singena ngomhla ka 1 December. Zathi mazithi 6 December uvukani wahlatshwa umkhuhlane. Sathi umkhuhlane washona. Uvukani wasishiya kanje. Thesa sishiye kanje wafika umndeni wakhe.
wabuza nifunani lana. Sazama sithi siyachaza kwazi ukuthi umndeni awufuni ukuzwa lutho uthi nje umndeni sinifuna niphumile la. Uma kuba niphumila sizonikhipha thini khona into esizonikhipha ngayo. Sebesho kuyo lendlu. Sebesho kulendlu. Sabathe sithi sicela ithuba ukuthi asihlaleni phansi sixoxe ukuthi isivumelwano sethu novukani sasithini nokuthi ke phela sinaziseke ukuthi lendlu siyakhe ngesikweletu siyakhokha kumanje njalo ngenyanga. Sifuna ukuthi sibonisane nje nokuthi ke uma siphuma ke lapha ke noma ngabe siyaphansi kwebridge kodwa ke sizoyibuyelwa kanjani imali. Kwadla ukuthi nje abafuni lutho uzwa lutho. Kulapho ke engasuka khona ngayobikela kwi-MK. MK nakho nginenkinga. Engingasazi ke manje ukuthi ngizokwenza njani. Uthe ngisababikelile besazama ke i-MK isathi hayi gogo ke sizozama. Sathi kade singekho safika uthwade kukhona umasipala. Umasipala uthe uzosidilizela lendlu asihambe. Kwaba inkinga nje ke kuze kuzoba manje na ke sasala sinaleyo nkinga ke yokuthi ke lo masipala ofikile othi uzosidilizela lendlu nalaba bashoyo ukuthi umasipala uthi uzosidilizela indlu masibuza ukuthi ke mayesidilizela indlu umasipala senze njani siphuma sishonaphi. Bathi ke hayi asazi tekusuka babefika babezothi laba bashiloyo ukuthi umasipala uzosidilizela bathi akuxoxiswane. Sabuza ukuthi kuxoxiswana ndlelani. Bathi thuthane lendlu nisusela niyakhe namathelelo ladongo. Ngabuza ngathi ngathi bantu abami sithutha kanjani sithutha ngani ngoba kwayo lesi sakhokha isikweletu. Bathi hayi ke ukuze ke umasipala nelulela isikhathi ke ngalendlu ukuthi ingadilizwa ke sigezana izandla kamasipala ngo 2000. Sabuza zigezwa kanjani izandla khiphana u2000 ngathi kodwa abantu abamuvelaphi 2000 uvela Ugeza umasipala mageza bona. wathi wasigeza uma sizobe sigeza izandla kamasipala sizobe sibeka ibhodlela le-drink phambi kamasipala ngoba mabefika beyosikhulumela uzothi umasipala liphi ibhodlela lika-drink Uzoba nomeya. liphi ibhodlela lika-drink. Ngathi kubo hayi bantu abami ngiyezwa angiphiki lutho kulungile. Ngase ngithi hayi ake ngiyobika kwi-MK nakho ke okunye manje sekuthiwa ngibeka ibhodlela le-drink lika-2000. Ngathi bantu abami angiholi impesheni ayivumi angisebenzi. Mingaki iminyaka? Ngino 63. Inqaba ngokwe age. I-ID ngiyalahleke i-ID yami. Ngathi mase ngithi ngiyoyishaya vele yabuya ineminyaka emincane. Ngathi ngithi ngiyoyilungisa umuntu engamthola kwalapha kwa Home Affairs volunteer wegogo khathele uwe. Abuya ngayihlalela phansi ngathi inkosi kulungile. So ithini i-ID ithi mingaki iminyaka i-ID? Iminyaka i-ID ithi kusele 3 years ngihole. Futhi i62. Yebo. Ingane zona zayithola i-child grant. Ziyayithola lezi ezincane Zonke. yebo lezombili ezincane ziyayithola. Ngabuya ngahlala phansi ngavele ngathi inkosi sekuyolungisa wena uNkulunkulu sengihlukumezeke kakhulu. Njengamanje na ayikho into Mawuthi ufuna ukuyilungisa una i-birth certificate yakho una i-birth certificate. yalahleka. So i-proof yokuthi iminyaka yakhe ehle ngale minyaka ehle ngayo unayo. Anginayo njoba kwalahleka yona ilokho. So the only document onalo i-ID le. I-ID kuphela. Hayi ake ngizwe le iyele baka bokugeza izandla kamasipala. Ngase ngithi ke kubo ke ngavele nje angangafuna ukuphika lutho angangafuna kusho lutho ngavele ngathi nje kubo ngizwile. Ngase ngithi hayi ake ngithinte nampa abantwana bami ngibuza abantwana bami nakho ke manje sekunjena kuthiwani sekunjena umasipala sekufuneka sibeke isigeze izandla kamasipala sibeke ibhodlela phambi kamasipala lekoki. Kanti lo masipala othengelwa yithi i-drink sibe sixakekile ithini into. Bathi abantwana bami cha gogo yeka nje kanjalo wena lalela thina ungenzi lutho lindela thina. So laba kade befikile ke bathini bona? Labe bebefikile izolo ke bafikile ke
babuza-ke ukuthi-ke sisukaphi sabachazela-ke njengoba sengichazile nje na ngisaqala phansi base bethi bona mama asifuni ukukuthembisa lutho indaba ye-RDP iyadileya kakhulu ithatha iminyaka futhi ngoba into yakho inomrento usuke la uzofika uhamba umrento asifuni ukukuthembisa awunawo amalungelo okuthola indlu awunawo ungaqualifya mama ukuthola i-RDP ungangaqualifya futhi uma uqualifya kusazothatha iminyaka emide ngoba into yakho inomrento ophakathi asifuni ukukhohlisa into engekho leyo mama ngabuza mina-ke ngane yami ngasho kuzo lezi ngane ngathi webantu abami mayefika-ke lo masipala ezongibhidlizela-ke le ndlu phela ngenqabe-ke kulungile bathi khona umasipala uzofika yena mama ukufika khona uzofika azokubhidlizela azokukhipha ngathi cela ukubuza-ke maye ngikhipha umasipala uyongikhipha ngilahle lapha phandle na bathi bona ngeke akulahle phandle ngathi uyongenze njani bathi sicela ukungakuphenduli mama ngathi ngisho ngoba phela nethi RDP ngeke ngiyithole ngoba into yami inomrento bathi yazi nje ngathi kusho ukuthi ngizolala phansi kwebridge bathi cha asisifuni ukusho njalo mama kodwa thina singalitshela khona uma wena ungase nje ukuthi uphansi kwebridge into angakwenzela umasipala ngakulethela oblanket bokuthi lala phansi kwebridge ungagodoki kodwa hayi ukuthi akunike into caring government government is so caring ngathi mina ngazi ngababuza ukuthi nilithathe phi udaba lwami-ke kanti mangabe ningeke nikwazi ukungisiza bathi iqembu lakho le-MK elisibikelileyo ngathi hayi kulungile okay nginokuningi engifuna ukusho nengifuna ukubuza kodwa ke ngifuna ukusho mama ukuthi uma nje uyi-South African does not matter ukuthi ubungarent noma urenta oyi-South African uqualify for ukuthola indlu ngokwe-income onayo ngokwemali enzuzo onayo ngenyanga nenyanga unelungelo ukuthi uthole indlu futhi uzoyithola le ndaba ukuthi uburent akho nto ebhekwayo le nto ebhekwayo ukuthi usufike i-age right unga-aplayela indlu uyi-South African yebo noma cha awunayo inzuzo engaphezulu kweyabantu abangaqualify uyithola but uma ungenza inzuzo ngenyanga uyi-South African ne-age ivuma uyaqualify kuse umsebenzi kahulumeni wase-South Africa wenza sure ukuthi uyayithola indlu yomxhaso ngisho ngathi uqhamukaphi ngwala kwi-province ula kwi-province ula eThekwini kuwumsebenzi kamasipala ngaphansi kwe-Department of Human Settlement ukwenza sure ukuthi indlu uyayithola so ukuthi burenta bunjani konke lokho nje does not matter so u-Human Settlement kusawufeka lo msebenzi uthathe usebenze ngendlela mina nje bese ngishilo bengikwenzile ngabhala uminister usho ukhethe ngokuqala bese kuwena before aphendule mina kodwa kuminister kuzonginikeza impendulo maduze nje kodwa njengoba sekanje kunale ngcindezi angisakufike ngiyilinde impendulo kaminister ofike ngiphinde ngimncinde ngeyincwadi this time sefike ngifake ngikopisha uPremier no Siboniso Duma ukuyibona abantu abala kwiprovince afike bebona unengcindezi besuke beze bona sequsabo beze la ekhaya uDuma nje kofike ngimfonela uthi Duma isiqu sakho manje asiye kulowa muzi uyibonela wena uyizwele wena ngoba abasebenzi bakho babhizi uma bamharasa bayamsabisa bamthembisa uzofika umshini uzodelisa so ke nje mali endlu imile leyo angeke udisqualify ngoba urent it doesn't matter we-citizen nalelizwe South Africa ula eThekwini i-age yakuvumela awunazo uzoyenzayo ngakho uyaqualify ukuthola indlu nazo insizwe ngihamba nazo nentombi lesegcwele eminyango ziyakwazi lokuthi kufanele ulekelelwe ukuthola indlu nawe kube nesidima njengabo bonke abanye abantu engifisa ukubuza ke mama uke wayibhalisela kodwa yona indlu yakhe ngake ngabhalisa kudala ngithi kwakungo ngama-90s kwadla ukuthi ngangibhalisa ngisasebenza ngihlala ngaphakathi futhi emzini womlungu eWestville kwathi umuntu owayesibhalisa wathi ngoba ngihlala ngaphakathi emzini womlungu angikwazi ukuthola umxhaso ngagcina lapho
kodwa khona wabhalisa noma yagcina ukukhuluma wangabhalisa. Ngabhalisa kodwa wavele nje wathi lwababa owayesibhalisa wathi wabuyisele futhi sasibaningi nje sasihlala ngaphakathi emzini womlungu wathi ayi ubuyisele eceleni asikwazi ukuthola imixhaso ngoba sihlala ngaphakathi Kodwa phela hayi ngoba umuzwa umlungu. nathi samangazwa yilokho. Okay. So awunayo into eyiphepha khombisayo ukuthi awubhalisele umuntu. Ayikho akazange asinike Wantshela nje ngomlomo. Wasitshela nje Wandeclare ngomlomo. nje khona lapha Wathatha ehlane. nje wabeka lapha. Imuphi unyaka kwenzeka lokho? Kwakula mangingaphosisi la ko 90 mhlawumbe 97 or 96 into enjalo. Okay. Umbuzo wami mhlawumbe ungathela sigcineni ke mama. Engizofisa uku-understand. Izwi labo lokugcina abahambi lelitheli. Bathe nje bakubuza imibuzo nje bathi bathembisa ukuthi sokubahamba. Izolo. Babe eseze wabuza kundodakazi ke ngoba esebona phela manje ukuthi sisala nalento ethi abasithembisi lutho. Ngoba noma ngithi ngiyabuza bebevele bethi ngeke sikwazi mama ukuphendula sikuthembisi lutho. Wazi wabuza kundodakazi ukuthi ke ithiniki into yo rent to own. Iyona ke abaze bathi ke yona into engasishesheke leyo ke. Ifake imali. Wephamsana? Yebo baba, ayi ngifuna ukuqeda kuyo le ukuthi thema ngabe sebesho ukuthi singase singasizakali. Ngase ngiyabuza ukuthi ke mhlawumbe ngoba ngake ngezwa ngento ethi rent to own mhlawumbe ngasilekelela ngoba khona umsebenzi engikuwona noma ngingaka-register. Base beyasho ukuthi hayi mhlawumbe singase sizame leyo bathatha ne-ID yami namanamba kwaba ukuthi ngoba ngingaka-register kufanele ngicele i-confirmation of employment umqashi wami. Vele ngesikhathi ngiqashwa angikakabi nesikhathi ngiqale ngoMarch ngoba ngesikhathi sokugula komntwana umsebenzi wayo waphela la ngikhona. So emsebenzini vele inkampani esaqalayo nayo esayizamelayo. So vele ngesikhathi bengiqasha babeshiya ukuthi abakabi ne-permanent position. So okwamanje angikakazi ukuba permanent kodwa umsebenzi awuphelile kungukuthi nayo inkampani ngoba ayikakenzi kahle. Bakhona abasebenzi bebekhona ngaphambili inkampani engake ngatofoza kuyona. So bathe mabesizwe isimo somntwana nokuthi umsebenzi angisenawo base bethi bangangihlanganisela ngize ukuthi ngihlale ekhaya. So kwaba ukuthi ke ngizocela i-confirmation of employment. Unfortunately le engeke ngikwazi ukuyithola kwamanje kusho ukuthi nayo leli temporary rent to own liyaphela. Singaki inyanga esele. Kuphela Ngoba ngiqale ngoMarch, April, May, June, July ngizoqeda inyanga ka-5. Asicaciseke le rent to own mama eyakho. Kodwa umama yena indlu yakhe kusafayithola. Ngingayenza ngiqhubeke nayo ngoba nawe phela uzobe ku-owner wena ube ngeyakho. Kodwa umama yena ibiza yena nje msalofu. Iyona le ngifuna usiyiphushe. Nawe iphushe lo idea leyo rent to own. Kodwa ngesiyekele kamama. Umama unendlu yakhe istate ekufesi makhele yona ngokwelungelo lakhe. Ngoba phela uyilunga lase South Africa. So ngizona nje nami na mama ke zoqhubeka nenkulumo emphathi wami nominister. Kunensizwa yakwa Gamede, Thulani Gamede. Okuyiyona ebhele ngqo nezokuhlaliswa kwamalungu alelizwe South Africa okwa human settlement. Okuyena obhele ngqo nezezindlu. Sinaye eParliament nayo iMP njengami, imember of Parliament njengami. Ngizoyidlulisa le case nakuyena. Okungasho ukuthi ngiyayisusa ezandleni zami. Kodwa ngizobe ngiyisa kuumuntu vele umkhonto omthumuthi akayisebenza indaba yezindlu. Yena ke ukhumana nabo bonke kalula ngokusheshsha ngoba uvela abantu asebenza nabo labezindlu oDuma oPremier nobani bani. Kodwa ngiyisusa ezandleni zami mama. Ngizoqhubeka mina ngibhala obicase mina engiyiqalile. Kodwa yena ngiyamletha ukuthi azoba umlekeleli ngoba vele idepartment yakhe yokuthi ezeshort abantu bahlaliseke ngendlela. Sesala kanjalo ke eParliament. Mina ngikwa education la ngikhona. Kodwa mangithola icala lishintsha izindlu ngeke ngiyeke. Ngiyalithatha ngilisebenze bese ngidonsa owezindlu. So umfaka Gamede ngiyamazi uyagijima kakhulu into ishintshile. Lokwala ikhona uba nje ma comrade. Kunabantu engibamela abasuka la eFlethani ngase Crystal Valley. Yabo labo flood victims.
bengakutshela nje mangabe uyabazi la ukuthi umkhizi wafaka ingcindezi ku-premier ku-MEC nanakuminister weze-education ukuthi laba bantu labo ngoba iy'ngane zabo engenawo scholar transport abatholi indawo phela right ukuthi behlaliseke. So-ke baphenduleka ngenyezwe yiningi labo selifakiwe ngala. Babuze nje ngomkhize bayazi. So ngoba into abayithi into education ngoba iy'ngane zabo zangasafunde ngenxa yokuthi i-scholar transport service ivalekile. So ngayisenza kanjalo. Lethi into housing kodwa still ngangiyeke mama. Ngizomdonsa umfoka Gamede ngoba yena ubhekene nezindlu. Nami kodwa ngizocindezela ngizolandelela ngibhala afike ngibhale khona. Umuntu manje ufuna umfaka usiboniso duma beno premier we-province. Ufuna besondele fast labo bantu labo kanye no DG kwe-province othinta lezi zokuhlaliswa kwabantu nakumasipala lo wethu khona bezoyisukumela into okufanele beyenze ma ngisho ngathiwa wakhe endaweni wrong yazwakala kodwa banalo igunya lokudestroya indlu yakho bengakahleleli ukuthi uyaphi umthetho nje awuvumi lokho ngisho ngathiwa yebo wakhe endaweni wrong amasipala kodwa useyicitizen usewumuntu. So ngokwama values abathuphele kufanele bekutholela indawo before bedilize. Nje abadiliza. Abakwazi bethu kundu. Kuthiwa uhulumeni wethu akwazi create vulnerability. Our government can't create vulnerability. And ukuyiswa kwale ndlu le uma engena indlu okuhlala nezingane zakhe create vulnerability. Ngalo ndlela uhulumeni will be an abuser. Ngeke sibe nohulumeni we-abuser. Ngeke sikuvume lokho. So ke sizokuncela lapho ke thina mama ukuthi ngisho ngathiwa baqinisile indawo yakhe kuyona kahulumeni ekamasipala i-wrong siyawuzwa lokho kodwa ke before bedilize bathi umzimba wakho nezingane zakho uyaphi. They have to move you first then bese bayadiliza amafuna ukudiliza. Shuthi ngisho ukuthini ke mama ka azithi uzobaphoqa ukuthi abayivumele indlu yakho ibe sendaweni engekho emthethweni. Kodwa sizobaphoqa ukuthi abathole indawo yokuhlala first permanent before bethinte indlu yakho. Ngoba phela njengeparlament asikwazi ukubazaphula umthetho. If le ndlu yakhe endaweni wrong ngeke siqhama siguguzele lokho. Kodwa simi kulona human right. Ukuthi human right ithi yebo kasiyeza indawo wrong akhe kuyona akabe yabinga kifa ukubani stand kanjani. Kodwa before you touch that house kwenzekani ngomama. So nje ilelo nje mama nizothi sizogwexana ngalo nabo up until bekulungisa lokho. Okwamanje umfethu lo inombolo yami ninayo mawukhona okuye unyakazayo before uminister aqaqisa indaba yakhe neteam yakhe umfethu engangithinta singafika qathatha anytime lo mbona ngila nje ebusuku thina sinaso isikhathi sokusebenza sokungasebenzi sebenza sonke isikhathi masidingakala konakele siba khona so bekuthi ngireport ke mama ukuthi ngibhala uminister usazongiphendula kodwa ngiyajabula ukuthi useqalile ukunyakaza neteam yakhe kodwa ngenelisekile manje le story. Anganelisekile ngoba nawe bakunikanga umhlahlandlela ocacile ukuthi kuzokwenzakalani next. Bathi asekuthembisi futhi baqhubeka bashiya i-threat ukuthi hayi masipala wona uyezodilisa. So akho shintsha abantu abafike balwenza la. Ngoba sibabikelile nokuthi njoba sihlelela asina toilet siyasokola nje namanzi yonke into sicela emzini yabantu ngisho ama toilet sicela emzini ngelanga sifike bekhiyile la sicela khona kunzima nje kunzima. Noma sizoyisebenza indaba yakho. Nazi izinto sezomphathi nentombi. Nazo zifaka ingcindezi asizokulala kule ndaba. Sizoyigijima siyethe emaduzane uhulumeni uzositshela kwenzakalani ngomphefumulo wakho nangengane zakho. Le into ngizoyizwela mina ukuthi lo umnyakazo omncane owenzakalile uhambe wafika apho uyathembisa mawuthembisa anganelisekile. So safe sithi ucindezela kancane mama. Singajabula kakhulu ngoba enye into abasishiye nayo bathe mama ungayithembi kakhulu ne-MK Jesus. Ipolitiki nabo bayifunela amavoti lathelami ngiphendule ngayo ngathi mina kodwa mina i-MK kuningi esengiyibonile singenzele khona. Ebo batshela uMK lo nholo umsholozi balekho nyuba lena yakhe oyena unqamalala ngekhadi le-2010 la bathi bona bakhela abantu imjondolo unqamalala wathi ngizokwakha umlo sezingene elibonakalayo. Sesiqhubeka lapho ke emsebenzini kanqamalala ngeke sivume le MK ma bayathanda abathandi izolungisa lo monakala abawenzayo futhi izobakhipha emandleni futhi thina mama uma omunye wethu bayisigebengu sizomfaka thina ejele
ngoba igebengu sezisimoshile nathi sinje yigebengu ngabegqoka ama t-shirt afana nawethu kwakhongolose ngeke sikuvumeleke kuze emkhontweni khuleka nje ma wena njengoba sila sikuthina nani insizwa ikhona intombi ikhona sizoyifaka ingcindezi nami nje mangivuka kusasa afike ngivuke ngibona umbhukula ngishonaphi ucingo lami lubhekisaphi ucingo lihamba ngokusheshsha unezincwadi khona at least mhlambe maduzane efombona usiboniso duma la othinta nazo ezokuhlathela abe khona la ezosho ukuthi iplani ithini kodwa mina ngizombhedla nguminister uminister bhedla umuntu wakhe bese eza la mhlawumbe umuntu wami nje engawubeka ukuthi ngoba izindlu lapha sike sibavakashele omakhelwane abasha laphana zisekhona engathi zinezikhalanyana mhlawumbe nayo leyo ngcindezi ukuthi abenze iplani kuloko kusakhona ngoba ziyaqhubeka ziyakhiwa kodwa futhi ikhona ebeyisane ezikhalanyana sithi sisinomakhelwane abasha sike sibavayo okusho zi-empty allocated ngumuntu yes ngicabanga ukuthi kanjalo impela ngithi ngicabanga ukuthi kuye nawe khona phase 2 mhlawumbe sekungampintshwa they must make a plan singenzela ukuthi kukhulunywa kube khona nombono esibakhomba ngokuwona benibhekeni lapho ukuthi they must make a plan yes uma athola indlu nimangaki mali nalimangaki la endlini siba 4 esihlalayo full time mina nondodakazi nalabo abantwana abancane abapheka umbhede ababili laba ka abazukulu bami nabo laba ababili bafikile ke nje bebeze bezongibona makuvalwe ikole okay indlu le mangiyibuka iwu3x3 3x3 lo baba yeah uya nje 3x3 meter by 3x3 okay kodwa njengoba uvakashela namanye nimangaki su6 njengamanje ngidedele luzwela udaba ngazi noma abaholi khona nabafuna ukuthinta lensizwa le ngizothanda ukhetha yona mama ukuthi ayibe yona ezoba councillor candidate yomkhonto so ngeke ningaphawuli bafika ukuvala indlela ngoba mina ngicase ngiqedile mama kweParliament sengashela kulaba okwamsothi ngiyosebenza umama ngicela ngibhale inombolo zakhe la bona okhanya masisisu ma sibe sithi semncebelezana saphanda abangoni baze bavungana hawu ngathi usho ngabe kayihlala ngathi ungakithi Mongisho kanje. Hayi ngisolo uyena. Oh siyabonga. Ngizalo Asibonge yena. ma ukuthola lithuba esitholele ukuthi sizwe lezi zinto lezi noma kuyindaba ke ezibhlungu kakhulu bese sizwayo. Kahle hle njengoba esho umholi wethu ledethi MP yethu lena ngempela umhlali wase South Africa futhi uvota. Alikho ukuthi kukhona umgqomo wokulahla abantu abanayo ilungelo uhulumeni ukuthi kungaba ukuthi destroy impilo yakho kunokuba akwakhele impilo yakho. So ke uyakudeserve ama ukuthi uyitholele ngezinye indlela ngiqonde ukuthi siyosebenza lolu daba until size kufike egcineni futhi siyolinqoba kusuka manje asikulithulela siyohamba soze siyoshaya phakathi kona umkhandlu weTheku njengoba besho futhi umhlonishwa ngapha ukuthi la uzobe nyakazisa kwiprovince national nathi la sizobe sinyakazisa soon action kufanele ube khona okwenzakalayo la kucace nje ngempela siyabonga nje kakhulu Thina ke mama uzosibona ukuthi sidelive yeah afa usibone ukuthi sikhuluma inkulumo ezimnandi uzosibona ukuthi sidelive sizodeliver ke sizodeliver futhi sibale lapho mama Ngomsana nenhlangano ngokuthunywa uholi phezulu onikhulumayo uThobile wakhumalo osihlalo waseThekwini region wenhlangano yabahlali ongumhlali futhi khona la ikhonophi VD ekuyiwadi futhi le u110 u102 I mean sikubona so siyajabula ukuthi sithema oza ukuthi mahlaba ikhwelo kubahola abangaphezulu ngoba indaba siyibona ukuthi siqala ukuthi ibe nokungasebenzeki ngendlela ukuthi babe nathi ngoba umsebenzi wethu siyiPCC ukuthi sibheke ukuthi ekuhlaleni silandelela ukuthi uhulumeni osibolayo nosiphethe uyayilandelela yini imfundo zabahlali nokuphepha nokuhlala kahle yabo esibonga ukuthi sithe nathi makunento kanje sasukuma sazocha sime ngeenyawo zombili sizoba ingxenye futhi nathi solandelela ekuthenini
usiza abaholi balekelela kanjani nokubheka-ke isimo nje ukuthi aniphazamiseki nokho noniphazamisayo nayo iminyango esibekelwe yona ukuthi siyilandele. Bengithi angibonge kulokho. Hhayi-ke mama usunamasosha-ke emva kwakho uhamba nawo. Yazi uhamba namasosha emva kwakho manje ababethi badlala ngawo bakujwayele udlala ngabantu vele. Hhayi badlalile ngabantu. No. Nanokuthi-ke mama mhlawumbe kokugcina sesibhala angithi unayo inamba kaMfowethu uMthoko ngoba whatever fika noma ubani ovela kumnyaka ngene eceleni kulula kuthina ukusithinta mengabe sobe sikhona sofika nje sizwe kahle yonke lento le abayikhulumayo Ngishela inombolo ungcono siyophikisana khona la. Ngisho okuncane nje makuthi pheshe nje sevelezwe ngami ngithi nakho-ke ngane yami manje awusebenzi phela. Usekela sihlalo la kuyilo Nkosi kuyiwadi yami uyena sekela sihlalo Usebenza impela uMthoko. ngiyabonga Nkosi yami kuyikhaya lami le-MK engayikhethela lona. Hawu mama siyabonga. Ngiyabonga kakhulu. Sibonga kakhulu. Sizolungisa olala endleleni siyamshaya. Siyamgudluza. Mawulala endleleni siyakhipha ehlalweni sikubeke phansi. So sizosebenza. Asidukule. Nayo lensizwa nje kade ngithinta la eminyango ngithi mina-ke ubusuyayazi manifesto yabantu. Ubusuyazazi inkinga zawonke umuntu ngoba yizona eziyi-manifesto. Iyona job cut yakho leyo. Hayi job cut. Bakulazi inkinga abanazo khona ranka number 1 nasi 2 3 4 5 job cut qale from number 1. Thina sikhuluma indaba lokhu sikhuluma fake usibona delivery on the ground. Uma futhi sineyinselelo first izosho. Njengamanje imali ekangeni. Hayi sengena imali engaka. Ngesikhuluma ukuthi imphakathi sihamba siqalaphi sigcinaphi ngale mali. Sebenze accountability is very important. Le ndaba lamathenda lawa ahamba ngumpulwe ngale yafike sengotshintshi kodwa ngisokulwa kakhulu lokho. So nje mase nisibona futhi sesithathwa ngomunye wethu ufaka ishirt yethu somfaka ejele ningamangali. So sisebenza. Sisebenza into esingayifuni isigebengu. Hayi no. Ngamafuphi nje Khabazela sila emndenini wakaKhumalo njengamanje. Siyabonga kakhulu nathi siyabahlali base-Ward 2 ngokusiblessa ngepresence yakho. Futhi wabaqinisa nedolo abomndeni wakaKhumalo. Esicela ukuthi impela umkhonto ukwazi uphindelele luze lilunga udaba labo. So amandla Siyabonga.